Sanibonani igama kuBhaka Sibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwekile ingqole ebhuqabhuqamisa abafokazana ngothola lotho likamentshisi ithuluza ngihambile ngalifice semini xa muxakile kusazoshuba kusengenzeka noma yini ngoma favuke njengedangabane ngonokugwaqa ukubhaqa ekhulula ufa amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame ngasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanya fuck off ngeke ngize ngizwe impatha mina gcwala ngakufakela nangu sikisi siyaphila leyaphila kodwa lapho nikhona ngithi hayi ke ngixolisa kakhulu ngokungena sesithe ukuhamba isikhathi kade ngithembisile ukuthi ngiyongena ngo5 o'clock ngixolisa kakhulu nje ngiyaguqa ngamadolo ngiyaxolisa uyabengelela umhlangano gumede ukuthi ngithi my king sesikhona ngiyakubona umhlangano nakhe ngiyabona ukuthi nje babhizi bayangena bayasho bathi awunathi inkosi yethu madoda nangiya ulungela siphokuhle mthethwa uthi I'm with you my king nangiya uliso fire hey uthi awidatha ukhala ngedatha right iziningi izinto ekufanele ngiyithinte ziningi ngifanga ngiyithinte kakhulu kodwa okubalika kakhulu ukuthi funa sikhulume ngento eyisimpilo yomuntu phambili and ungangibuza noma ingane mina ungakhomenta noma kanjani kodwa uma ngabe umuntu ezokhomenta sakuchwenza or sakudelela angiphenduli lapho indlela engiphendula ngayo ngiphendula ngokumbloka ngoba sebebonile abantu abaningi ukuthi ngeke phela uphikisane nomuntu osubone kahle ukuthi ikhanda lakhe alifunction ngalendlela yokuthi ukwazi ukuyeka phambili uyamsusa umuntu onjalo because usukubona ukuthi kushuthi usendaweni errong umuntu nje mawubona ukuthi ucomment lento ukuthi usendaweni errong ngekhesot uyamkhipha nje so nami ngiapply lonto so ama comment amaningi ke nje futhi angimemezeli bengabe ngizomkhipha umuntu nje ngiyambloka ngaphandle bengabe ngingenayo ishow ukuthi uyadelela noma uyabuza noma udidekile ifuna ngimnotice ukuthi hayi ndoda mawukuthi awunayo ishow zokubloka yabo sengisho thene nje umuntu ababe aware nje lapho ukuthi wa comment ngento ezisinasi la sakhe isizwe la asizile uzodlala yabo angisoze ngayikhuluma into engingayazi njengoba kade ngishilo nje ukuthi imanifesto yomalema izoba successful yes ibe successful kakhulu futhi yes ibe successful kakhulu futhi ngonjalo futhi ne manifesto ye-ANC mayisiyenza nayo futhi izoba successful noma ngaqhamuka bani ethi ufuna ukuphazamisa cha engathi umuntu angathi befuna ukwenza into yakhe angenzi into yakhe egameni lokuthi khona amphazamisayo umuntu akazenzela into yakhe because vela abantu abayingandawonye bengewona amanzi shothi nawe mawenza into yakhe eceleni ungasho ukuthi uma kubani abantu basuke bezoyisupport into yakho kodwa mawuzoyenza into egameni lokuthi bakubani uzolahlekelwa ifocus lapho yabo and ithini esinelungelo lokusho ukuthi yini ezophumelela yini engiphumelela because nginomlando into eziningi engathi ngeke zenzeke ngaphela zenzeke into eziningi engisuke ngithe izokwenzeka ziyenzeka njengoba ngasho ngathi kumnyama kubuvuma le manje uzokwazi ukungena lapha ya eMoses Mabhida futhi ayenze manifesto yakhe futhi yonke into izoba kanjalo and futhi abantu kuzogcwala akekho umuntu owazi ukuvimba nangampela futhi ikhambe kanjalo yabo so going forward ziningi izinto esizobheka kodwa mina nje sebengiqambile abanye bathi ngumlomo ngathethi imanga kahle kahle ngifuna ukuthinta indaba yeBafana Bafana kahle kahle nje indaba yeBafana Bafana because into enginotisile makudlala iBafana Bafana abantu baminca kakhulu mos okay fine noma kudlala nama club amancane ala within the country bayaminca abantu kodwa iadvantage abamincayo kusuke kwabalandeli baleyo club abanye bengenandaba ayinto makudlala iBafana Bafana bayaminca abantu yazi abanye abantu bangazi bashawe isifo senhliziyo izinga lokuminca liba khona mhlawumbe ke now it's high time yokuthi coach nelokhuzana neSouth African football bakwazi ukuconsider into ezimbalo ngeke ngazisho lento ngayisho ngangisho kodwa bengabe sikhuluma ngama families ukuthi noma yinini within the household makukhona umsindo indlela yokunqoba akunqobeki because idalwa zilibala ukuzama ukulawula umsindo uNkulunkulu ke nje akahlala endaweni enomsindo phakathi yabo kwanomsindo nje uNkulunkulu nje uyaphuma bese ngena uSathane uNkulunkulu akahlali noSathane at the same time
it's either usathane noma uNkulunkulu. So mangabe kunokuthula u-attract uNkulunkulu ukuthi athi take in charge, mangabe kunomsindo u-attract usathane ukuthi athi take in charge. This is how it goes, yabo. So nala ebholeni into eshaya ibhola okwamanje not ukuthi asinabo abadlali abaskilled, bakhona abadlali and they are very skilled, and you know coach bayalandwa futhi kwamanye amazwe ukuthi abeze la baqeqeshe futhi balibone futhi ikhono or italent lebhola le South Africa likhona. And into ekhohla abantu ukuthi abantu bayalibala ukuthi mawusose grounding kusuke kungasadlali wena, lento yase grounding icishe ifane ne-acting. Uma ngabe u-actor iscene ethile kusuke manje usibu kusuke ngese yena usibu lo actayo, kusuke sekuvukela umoya oyilento ekufanele ibe yiyo, uyabo. Ngokunjalo nasebholeni mangabe sekuse-grounding kudlalwa kusuke sekuomunye umuntu, kusuke sekudlala imimoya. Ifana noma wenza accident emgwaqweni, i-accident yenzeka ngale ndlela kusuke kuqolwa ngayo igoli makudlalwa ibhola. Uyabona bengabe ukwake wenza accident noma wabona igoli lingena, into ecishe ifane, into enje pheze ukuthi bu sekonakele, yabo. Okusho ukuthi ibhola lilawulwa imimoya, yabo. Ama accident emgwaqweni alawulwa imimoya. Alright, igeja people lento uyabona ke bengabe kuzolawula imimoya. One, ischeme sabantu abayakodlala including ucoach kufuna baphefumula umoya owodwa, hayi into enziwa umdlali omunye umdlali alande into zaleli yasonto, omunye leli yasonto, omunye uye emathuneni, omunye udlale yampande, omunye ungena kuleli yachibi. Kufuna mangabe kuno coach, umsebenzi ka coach ubaqeqesha, bese kuba ucoach ozofika nento azothi asebenziseni lento mase niyathembeka ekumlaleleni ucoach, ngoba beke kwenzeka one mistake nangamlalela ucoach nabadlali iperformance nekisaba right, because sekukhona ukushayisana. Kodwa beke naba moya munye no coach bese kuthiwa siya campa lonke leli sonto noma yonke lenyanga awuhlangani nomuntu wesifazane, mulaleleni coach ningahlangani umuntu wesifazane, because once wahlangana naye wena lo wangahlangana naye you are inviting ama spirit azo disturb mangabe sekudlalwa. Lapho ifuna nibe yinina, nibe isopa, nibe lento eniyona. Ngisakhuluma ngento ezenzeka within iclub lapho, yabo. Uma seyenzekile liyonto kwenzeka mistake, omunye wangafuni oqaphela abadlali beke bathi abamfuni ucoach, iperformance iba weak, noma abadlali beke bafile ngathi ucoach ucheme nabathile akachemile nabathile, iperformance nekisaba right noma kuthiwa abagood kanganani ebholeni. Alright, ngisengiza kwi South Africa ke manje. I-challenge enkulu ingesikhathi kuselectwa abadlali abasuke bezomela isquad. Uyabona uma kuzothathwa abadlali kuthathwa omunye, in fact kumele ibalansiswe lento. Kube khona abathatha kwiKaizer, kube khona abathatha kwiChippa United, kube khona abathathwa kwiRoyal AM, kube khona abathatha kwiPirates, kube khona abathatha kwiSundowns. Kumele ngabe kuthathwa kanjalo ngokomthetho, ukuze wonke ama-club akhona amakhulu akwazi ukumeleleka ngoba ziya kwisquad. Angazi abantu bazongeiswa lento. Akufanele uthathwe ngokuthi ilo nekhona bese kuthathwe eclubini eyodwa or eclubini amabili, ngoba once kwenzeka njalo lawa amanye ama-club nabalandeli babo bayaqala bayashintsha benzani, baba bitter. Uma beba bitter sebelwa against lento enhle. Kanti ukhumbule njengoba usebholeni and udlala ibhola eli-PSL, shuthi lapho vele umdlali vele izinga kufana noma udriver ukwazi ukungena emgwaqweni imihlaba imoto vele udriver, yabo. Okusho ukuthi mase kukhethwa aqinisekise ukuthi kuyalawuleka ngendlela ukuthi wonke ama-clubs akhona eNingizimu Afrika awarepresenteke umdlali ongenana ngathatha umdlali weqembu elithile ayohlala ebhenchini, kodwa wonke awarepresenteke. Isizaphi liyonto wonke ama-club azofila
ukuthi South Africa iyomela ibhola lethu la eMzansi. Kanti makuzothathwa iclub eyodwa amaclub amabili amanye amaclub ababhitha kube ngazuthi engathi ngangalunga khona kungezokwenzeka leyo nto leyo. Yabo. So manje imistake seyenziwa ke ocoach nabantu abasuke be-in charge. Bavele bayebona ngokuthanda abadlali nangokukhola abadlali bakhohlwa ukunderstand ukuthi lento ayisekho ezingeni elokuthi udlala kakhulu udlala kancane isisezingeni lokuthi iSouth Africa yonke ayikhulumi ngazwi linye ukuthi sifuna unqobo. Kodwa makuzoyiwa kumele izwe kunabadlali bePirates abashiyiwe, kunabadlali beKaizer, kunabadlali beSundowns, kunabadlali bamaZulu, kunabadlali beSwallows, kunabadlali beRwanda abashiyiwe. Then ama-spirit ababasele ayanwa. Ukulwa kwawo. Then ke sekuzodidisa bengabe sekuse-groundini seyidlala imimoya because kune team engabiyana supporter kodwa yini supported because lanto isuke isi-more spiritual leya se-groundini. Isuke isi-more spiritual. Ngisakhuluma ngabadlali ibuye lento ize kubalandeli kumele bengabe iphuma iclub kuthiwe iyaphuma eNingizimu Afrika wonke umuntu eNingizimu Afrika asho ngazwilinye athi sifuna ukubuya nawo le ndebe. Manje la eNingizimu Afrika kunabalandeli bebhola abagcine bengayisupport ngoba bedinwe ukuthi akuthathanga ama favorites wabo nabo. Isuke kubalandeli iye kwi-race uthola ukuthi abelungu abasayingeni le bhola ilethu. Uyabona i-majority yabelungu abayisupport le bhola lethu, i-majority yamaNdiya awayisupport le bhola lethu, i-majority yamakhaladi kugcine kungazuthi into yabantu abamnyama. Silimele ke because khona ama-spirit siwadingayo from abelungu ukuthi asisupport. Into eyenza irugby kube ngazuthi iyawina ingoba njengamanje wonke umuntu waseNingizimu Afrika irugby uyisupporta ngokuthembeka. Irregardless ukuthi obana ama-players kanjani uyisupporta bancane abangayisupport ngokuthembeka because amaNdiya ahlangene kwi-rugby, abelungu bahlangene, amaZulu ahlangene, amakhaladi ahlangene, uyabona zonke izizwe zihlangene zithi sifuna irugby. Engase kwenzeke leyo nto nasebholeni. Kwakungcono ngalesa sikhathi Sonil so Mark Williams so bani so back uyabo kwakungcono lesa sikhathi because even la within the club kakade ukwazi ukurepresenteka ngokuthi thina versus South Africa sinabantu abahlukahlukene la eSouth Africa uyabona. And lezi zimhlophe zinawo ama-spirits anamandla mase kuthiwe ziyisupporta ngokuthembeka into. Zina ama-spirits anamandla, amaNdiya nama-spirits anamandla babeyisupport ngokuthembeka, amaZulu anama-spirits anamandla into mayisupport ngokuthembeka. Uyacabanga masingahlangane sama-race ngokuhlukahlukana, ngiyakutshela mfowethu ukuthi zingathi gingqika lapha umfica umlungu emincili, umfica umZulu emincili, ulifica iNdiya emincili, limincili. Ngiyakutshela basuke bezobuya nawo because lama-spirits anabantu wonke anenhloso eyiwani. Yingakho sasikade sikhuluma ngesikhathi kuwukuthi irugby kuneqembu lalithi rugby sikufanele manje ishintshwe yonke leyanto manje nakube ukuthi into uzobandlululo kuyona amafile lento i-jazz nana sathi cha ngoba ama-spirits akusho njalo. Kusho ukuthi as long as my say support asisupporteni and singafake kumoya ukuthi siyibuke ngenye indlela ake siyisupporteni i-right noma i-wrong njalo supporteni nala ibholeni ley'nyawo. Bazokhumbula ngempela abantu ibhola ley'nyawo eSouth Africa abayazi kahle madoda isupporters wazo zonke inhlanga uthi bengabe uthi uya ko-gateway ufica belungu bephethe amabhayi eSouth Africa besho bethi siyayifuna uthi bengabe usuka udlula komhlanga kunjalo uye koSentini eGoli kunjalo uye over ufica imoto zifakwe ilokhuzana la ebukweni zifakwe what we call yanto eyifaka leyana nje i-cover yama-side mirrors, cover side mirrors ibhaliwe i-cover yama-side mirrors ukuthi South Africa. Wathona nini ukubona into enjalo? Qamuka imoto ngapha ibhaliwe emaceleni ezabelungu ezobani yilapho sasine-spirit esiyi-one and ngampela ibhola laliphila makusekukhulunywa ngento ethinta ilokhuzana iNingizimu Afrika ngaleso sikhathi leso. So ngithi ake ngiyithinte nje leyo ukuze kungabe nabadlali bangagcini nabo beyinyeza bethi kanti konakele iphi. Cha, badlali akonakele kunina,
konakele thina indlela South Africa esibambisene ngayo nangendlela esibuye sicwasane ngayo nangendlela ebuye ingasupportwana kodwa nje there is nothing wrong ngabadlali kodwa in future cha select abadlali beSouth Africa iqembu neqembu okungcono umuntu oyedwa akabe khona uzongena kwisquad bese beyaqeqeshwa ke ngoba I don't believe ukuthi eqenjini lilonke iqembu akhongisho yedwa umuntu ekuthiwa uyistar sangempela ongamelizwe. I don't believe me. Ningixolele bafethu mhlawumbe ngirong nama ngisoze ngahlala ngiright but akuvumi ngikholwe ukuthi lilonke iqembu akekho umuntu engathiwa lo angayimeli South Africa ngendlela adlala ngayo. Hayi iqembu neqembu line starring sakhona bafethu. Ine starring sakhona akuthathe leso starring because siphethe amandla lelo qembu. Kuyiwe kwelinye leso starring sakhona. Kwelinye leso starring. Kugcina kuhlangana iztarring zamaqembu. Ingashawa lento ngomqondo ukuthi hayi sifuna kubonakala ngazuthi abadlali baleli qembu abazi kangcono ibhola. Into yenu ke yikhishi lenu lelo. Elizonixaka kodwa elizosibukanisa nabantu thina. Show me looking back. Abananyanya ofoko mfethu. Ukuthi uyangizwa noma ungizwa kodwa it is what I'm saying right now. Yabo. So nje ungcono ukuthi abantu nabaqeqeshi lebe khona benze sure ukuthi i-team spirit within the club is there. Is there. Beke basuspect ukuthi umqeqeshi abasamfuna abadlali bamsuse. Kungaze kulindakala ukuthi kuze kwenzeka ama mistakes kuze kube ngazuthi iqembu lishona phansi kuyimark kuthiwa sifuna umqeqeshi omusha cha. Akubhekwa abadlali kufana noma kukwakho hlala uzizwe zithini izingane zakho. Mawubona izingane zakho uthi azikho happy ngalo anto size kitchen. Hayi into ezokwenzeka because izingane azisekho happy. Mkhululu auntie. Futhi mangakuthi wena mama awuzwani no-auntie kanti izingane zihappy ngalo auntie, hayi into ozoyenza mama. Mbuyisa u-auntie. Ngoba u-auntie lobe la nje uzosiza izingane. U-auntie nezingane kumele kuqhunywane ukuze izingane zibe impilo yezingane ibe health zifeel ukuthi kuqubu lana. Kufanele izingane zingafeel kusekhaya ngenxa ka-auntie ofikile. Yabo. Noma izingane zingafeel kusekhaya ngoba umama bevuke izinto zakhe bethathana nobaba bathathana baze bayophonsana ezinganeni baphotsana ekanti xosho auntie ngenzanga lutho ngoba nakho uxabela ubaba benomama ekamelweni. Yabo kanti izingane zona zisamthanda u-auntie. Uyayicabangela izingane zakho. Yabo ingangithenge ngifuna ukuyithinta le yeningizimu Afrika engase lento engiyishoyo bayenze kuthi noma thiwa kuyiwa lakiwa khona overseas kuyodlala sibe nabamhlophe inqwaba aba represent country yethu amandini inqwaba abamnyama thiwe nje nakho abantu ekhanjwa nabo bayo represent akutshela iyo win club yethu lapho. Iyo win iningizimu Afrika lapho utshola imelo kengibhaka uyowina umehluko abantu bafuna umlingo ngo last minute. Ugade mina ngikhuluma into engekho mina. Ngikhuluma into engekho. Lento engiyishoyo is because lokuyisikhathi ukuthi ayishiwo. Uma ukuthi ngamanga kunamaqembu ezebhola adlala ibhola elikhokhelwayo yonke team zinkomo zonke ayingicorrect abafethu. I don't mind ngeke ngikublockele ukuthi ungicorrectile lapho. In fact ngizofunda from the show. Kodwa mina as ngibhakwe inkosi emhlabeni engipitha namazwelweni I don't believe ukuthi i-team esesigabeni se-PSL akhonshwa yedwa umuntu oyistarring seclub. I don't believe so. Don't believe. Kumele bayibheke phezulu abe FIFA, bayibheke oPatrice Motsepe, bayibheke oKhoza, bayibheke oMotawungi. Ake bayibheke leyo nto leyo ukuthi bebeza ama selections wabo. Bawenze ndlelani? Babeka iSouth Africa engcupheni. Yabona mabejabulile abantu, bekhululekile abantu, ekhululekile ama supporters. Ayikho into engenzeki. Ngoba egcineni si ama supporters iwona ama spirit athi push. Awa representeke ngayo yonke indlela. Ngathathwa nje ngendaba yokuchema. Tsholo mina ukhengibha. Sazoba mnandi ezweni and kusangenzeka noma yini ukhumbule ngeke mina ngize ngikhulume enhlobo into engayazi. Njengoba ngisho ukuthi mina abantu basazonqoba. Njengoba ngisho ukuthi mina ngo Good Friday iphasika siyobe sile kwesamakhanda edamini lapha and ngampela islap Monday siyangena islap phezulu ngangishilo verse ngathi ngifuna kushaya iphasika sesingenile islap ukuze kwazi ukuhlaleka kuphinde kwazi ukuhlaleka phezulu kuzobe sekunjalo vele angikhuluma into engayazi. Yabo.
wena ufuna umakhanakhanda la ukhona yakutshela umakhanakhanda uyimpendulo yalezi inkinga obhenazo kodwa uqinisekise ukuthi masihlangene nawe uyafika ngoba ipower isekuthenini usebenzisa umakhanakhanda mangabe sisihlangana isilapha ukuvuselela ungabi lo makhanakhanda kodwa masihlangene ufike ngoba indlela esivuselela ngayo ukukhumbula kusona isithwalo makhanakhanda masihlangenwe ipower automatically iyavuseleleka nepower yakho ukhumbule phela ngoba kusempini uyalwa wena masisihlangene izocithwa lemkhonto kade ulwa ngayo njengoba makhanakhanda uphinde futhi uyobhekwana nempi ngoba mawuya phambili impi will always be there so waya phambili kuthiwe kodwa impi ayikho kodwa uyaphambili cha uma ungafuni ukulwa empilweni shutha usafuna ukuya phambili kodwa mawuya phambili uyohlala umehluko uzungabasukili abantu kodwa wena iya phambili sinqumo sithathile ungasijiki ungabasukeli abantu ngoba khona abantu abapowerful khona abantu abanamandla usukele kanti usukela umuntu orongi cabanga nje umuntu ezosukela umuntu nomakhandakhanda yena engazi kodwa kuzonyiwa lapho yabo ayikho ke lapho into yokuvimba ayikho into yokublocker uma ufuna umakhandakhanda uyafona 0798130260 usend WhatsApp ngizokwazi ukuphendula hayi lezi inkinga ababhekana nazo abantu amabhizinisi ayavaleka isemsebenzini ama challenges akukho la ukhala khona isekhaya ups and down ifamily yakhe iyabhidlika imali ziyaphela uyabona ukuthi ayingeke khona into nje imali zami la hayi uyamdinga umakhandakhanda uyamdinga umakhandakhanda abantu bayakuzonda into eziplanayo zonke azenzeki uyamdinga umakhandakhanda uthanda uthanda kumele ungu-WhatsApp nje ku-0798130260 bye bye yini sokhuluma kahle from Monday going forward bye bye.